xolele behind the camera. Ngabe wena nja yami yini leyo oyishayayo edladleni noma ufisa ukubenzela yona mawuba grand elifini? Okay, ngiqale igama nguLisego, ngihlala la endulweni. Sure mfethu, nami ngihlala endulwini ayifaya ngene emandleni. Danko. Yeah. So like into engathi mina for manje engiyenzela umndeni wami ukuthi ngibancedisa kulama situations engibona ukuthi aya difficult since vele ngingafundi. Yeah, since ngicede isikela. But then la bangakhona ukwenza khona mina ngifike ngipeshe lapho nalapho ukuthi nabo bakhona ukuthi hayi babone ukuthi hayi uyazama. Yeah. Manje usho nje ubuqedile esikoleni kuphi okuplanile noma mhlawumbe khona into ohoke walibamba ikuphi nje okuthunayo njengamanje empilweni yakho? Okay, for manje plan yami bekuthi ngiqala ibusiness yami of which is yokuthengisa amawatch. And then ngifunde eUnisa. Ngifunde eUnisa vele, so yeah. Ufunda khona noma ufunda khona? Ngifuna ukufunda khona vele bese ngi-applyile vele. Yeah. Oh ne already. Yeah. uNkulunkulu mfethu sakubhekelele ne. Yeah. Showcase. Manje mangithiwa mhlawumbe uyaqeda khona uyafunda uya-applya uyafunda yini mhlawumbe nje leyo ofuna ukuyenzela ifamily yakho enkulu kakhulu mhlawumbe nje ongayishintsha edladleni? Okay, into engayishintsha edladleni manje like indlu, like ukuthi ngibakhele indlu ngibabonge ukuthi ngibabonge ukuthi like bangilethile emhlabeni bangikhulisa ngingaka ngiyibo today, so nje ngabayenzela nje ngingadela bonke just for bona. Yeah, ngiyangizwa. Yeah. Into grand leyo nje yami. Bafethu wasondelani ngawari majiji nabaleka manje nadlala ndawo bafethu ngendlela etrend. Ngiyabonga nje yami uNkulunkulu bese akubhekelele ngakho konke ne. Yeah. Shosho nje.